Ezihamba phambili ke indaba namuhla injabulo mengameli evuma isilo lisuka kude Olwasendlunkulu Kazulu. Lezi ke izindaba ze1KZNTV uyifundelwa samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli. Ihhovisi likaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa likhipheke istatemente lapho limemezela khona ukuthi uMengameli wezwe uyahlonipha ke isilo uMisizulu kaZwelithini njengokuyena ke oyinkosi esemthethweni yesizwe sikaphunga noMageba. Izakhamuzi zaKwaZulu Natal ziyaphawula ke ngalolu ludaba. Umongameli lokho akhulumile izolo kuyajabulisa, but it was long overdue. Masibheka ukuthi akaze kwenzeke ukuthi isilo siphuze ukubekwa sifudumeze isihlalo saso, futhi ke ubengenayo option ngoba amaZulu avuke umbhejazana afuna isilo sawo sibekwe ngokosiko nangokuzalwa kwaso, ngoba siyazi ukuthi sizalwe kanjani, sizalelwa phi kanjani. Ngeke ngilandele yonke lo mdanti, but ke samaZulu siyajabula, but this was long overdue. Uma sibuka indlela abasiphathe ngayo isilo, ngazi ukuthi umongameli uzokwenza njani. Isilo siphucwa imoto, isilo sahlukunyezwa, imicimbi yangaxhaswa nakancane. Lokhu kwenze phambi komhlaba, lokho akwenzile ingoba umhlaba bumbuka ukuthi what is the action he is going to take. Namhlanje okwenziwe umongameli besivele sikulindele futhi kusijabulise kakhulu njengamaZulu akakhiphile, ngoba besehlupheke kakhulu. Ke kube ebhlungu ke kumuntu ethi engenele ipolitiki noma bese beqhatha ingane zengonyama, ngoba phela isilo kahle kahle siyazalwa, ngisho inkosi iyazalwa. Abakwazi ukuthi besithathele noma ngabe yini bese makuya ngokuthi ocomrade besikhethele ngisho imlanjana bethi ayizophatha thina njengamanje sina inkosi besivele sinayo futhi. Ingakho ngaso sonke isikhathi kade sithi siyofala okofa khona isilo sethu. Namanje uma ubona ngiphethe lesihlangu ngisemsebenzini, ngisebenza la emabhasini eKhwezi, kodwa njengoba ngiphethe lesihlangu esithi uZulu akafi kusukela mhla uguqile nge-24 September uZulu akazefe kuze kube manje. Lokho isinqumo sikaMongameli Ramaphosa nasengijabulise kakhulu, bekuvele ngulindele lokho ukuthi vele uRamaphosa isinqumo akazosikipha yiso lesizojabulisa isizwe. Vele ke isizwe sonke sakwaZulu akazi sisiduke ke sidukiswe lamampunge bekhona eNdlunkulu. Isizwe sonke silandele usiko mpilo, salandela ingonyama ngokuba inkosana kwayo kwabo. Vele ubukhosi kubakhangela amankengana, akazi ubukhosi buzebushintsha. Lestatemente ke esiphumile izolo siqede konke ukuqagula obese kukhona ngesihlalo sobukhosi bukaZulu, njengoba bese kuvele nokwehlukana phakathi obese kuqhamile ke eNdlunkulu kaZulu ngozohlala ke kulesi sihlalo. Ake sibheke ke ngamafuphi umsuka walolu ludaba. Emva kokukhothama kwesilo samabandla uMdlokombane mhla zili-12 kuNdasa nyakenye, kwathi emakhathaleni kwalandela ukulendulela eliphakade kukaMntanenkosi uMadlamini, isizwe sonke sikaphunga noMageba kuhlwe emini kusona. Ngemuva kwenkonzo yesikhumbuzo kaMntanenkosi kwabe sekufundwa incwadi yefa yakhe kanjalo nelikaMdlokombane, eyakubeka kwacaca ukuthi isilo uMisuzulu yiso kumele sithathe isihlalo, nokwabe sekusuka esikhulu isidumo. Kukhona abantwana abakhombisa ungahambisani nalokho, kwadingeka ukuba isilo siphume sesiqashwe ngeso lokhozi esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma. Kusukela lapho kuqhame kakhulu uqhekeko eNdlunkulu kaZulu. Abantwana behlukana phakathi, kukhona beseka isilo uMisuzulu nolunye uhlangothi obeluphakamisa umntwana uSimakade. Kanjalo necala elifakwe enkantolo enkulu eMgungundlovu nguNdlunkulu uSibongile eMadlamini wasesigodlweni kwakhetho umthandayo namazinyana azalwa nguyena. Enye ke ingxenye yecala bekungekamntwana waseKhwezi umbonisi uZulu ongumfowabo wesilo esikhotheme, owayecela ukuba kuvinjwe ukugcotshwa kwesilo esibusayo. Wonke lawo macala agcina echithiwe enkantolo. UMengameli Ramaphosa uhlukanisa inhloko nesixhanti izolo ekhipha incwadi ebibhekwe ngabomvu, amukela isilo uMisuzulu kaZwelithini njengokungiyena ofanele ukuthatha isihlangu sikayise. Lokhu ke kulandela isimemezelo esikhishwe ihhovisi likaMengameli esithi ngokwesigaba 83A kanjalo no-B somthetho obuholi bendabuko namakhoyiseni wangonyaka u-2019
uhlonipha uMisuzulu sinqobile Zulu njengesilo sikaZulu. Isilo uMisuzulu sibonakala sihamba ezinyathelweni zikaMdlokombane ngokugcina ubuhlobo nebandla lamaNazaretha asebuhleni ngaphansi kobuholi benkosi uNyazi leZulu. Isilo uMisuzulu sayikhetha inkosi kulona leli bandla lamaNazaretha. Kuseva uqagula ukuthi nakuba sekuphumele encwadi kaMengameli ngakube isilo sizogcotshwa nini. Nginguphilani Cebekhulu weindaba ze1KZN TV. Nakuba ke umengameli ekhiphile incwadi evuma ukuthi ke isilo uMisuzulu nguyena okufanele ngempela ngokusemthethweni ukuhlala kulesi sihlalo, kepha ke konke akubanga lula njengoba beqiqwa nasezinkantolo ukubheka kabanzi ke lolu daba. Sixoxisana nentatheli yethu ebililandela lolu daba enkantolo uAyanda Dube. Ayanda, siyakwamukela ke la ohlelweni. Njengomuntu obelokho enilandelela udaba lwaseNdlunkulu, siyazi ukuthi zibe iningi ikhathi la iNdlunkulu nje ilokhu inokuhilizisana mhlawumbe kungahlaleki kahle. Awusibeke nje isithombeni ukuthi kwenzakaleni kahle hle. Ngiyabonga kakhulu nje Samki ngokuthola leli thuba lokuthi sibe nawe la e-studio. Kuzokhumuleka ukuthi ke lolu daba lwaseNdlunkulu uqale nje ngemumva kafushane nje ukuthi kudlule noma okanye ikhothame isilo uMdlokombane. Lapho ke uNdlunkulu uSibongile Zulu wafaka isicelo enkantolo wathi ke ufuna ingxenye ka 50% ekuyifa lesilo esisanda kubuza uMdlokombane. Kanti ke nabantwana nabo umntwana uNtomzosuthu Zulu Duma kanye naye umntwana uNtando yenkosi Zulu nabo bafake sabisicelo enkantolo befuna ke kuhlolwe ubuqotho bencwadi yamafa esilo uMdlokombane. Kanjalo ke nomntwana umbonisi kuthe ngozibandlela nje ngonyaka ofile wafaka esakhe isicelo esiphuthumayo enkantolo sokuthi ke kumise ukugcotshwa kwesilo uMisuzulu. Wathi ke lokho ke wathi weza umcimbi weza emfihlweni wenduna yamabutho umgiliji inhle ukuthi kunomcimbi ohleliwe ukuthi kugcotshwe isilo uMisuzulu. Kuthe ijaji ke uIsaac Madondo isekela jaji mongameli ngesikhathi icala selivele enkantolo wathatha isinqumo sokuthi uzohlanganisa wonke lamacala lawo ngoba wathi ayahambisana. Laqhubeka ke icala abameli bethula ke izethulo zabo phambi kwejaji. Kwavela ukuthi kwaba khona ukushintsha kwisicelo sikaNdlunkulu uSibongile Dlamini-Zulu lapho ayesethi khona yebo ngiyakuzwa lokho ukuthi ngifake isicelo sokuthi ngifuna ingxenye yefa lika Mdlokombane, kodwa ke sengicela manje ukuthi kuhlolwe imishado yalabo abanye oNdlunkulu ngoba kahle imina oshade nesilo esisanda kubuza ngokusemthethweni njengoba ashada umshado wesilungu. Lebese lithi ke ijaji ke lapho akubona ukuthi kuzoba isinqumo esihle sokuthi avume ukuthi kuhlolwe imishado yalabo abanye oNdlunkulu ngoba lolu daba lubanzi alikho nje la phambi kwamehlo njengoba mhlambe omunye umuntu angacabanga. Lubanzi lungahamba lihambe luze kufike ekuthenini nabantwana besilo abazaleka nabo kuphinde kuhlole ke ukuthi ke bazaleka ngendlela yini uma kuukuthi kuhlolwa imishado yoNdlunkulu. Lasichitha ke ijaji liso sicelo leso kuthe ijaji selikhipha esinqumo nje kamumva nje njengoba kade lihleli enkantolo mhla zimbili kunyanga ephezulu. La kubalula ukuthi ke liyasichitha isicelo sikaNdlunkulu sokuthi afune ingxenye yamafa esilo esisanda kubuza uMdlokombane. Yathi ke okokuqala akusiyona inkantolo yalo ijaji lelo ukuthi lingasebenza udaba lwamafa. Okwesibili icala labantwana elokuthi ke bafuna kuhlolwe ubunjalo bencwadi yamafa aMdlokombane. Wabanikeza izinsuku ezi15 ukuthi balethe ochwepheshe abazohlolisisa kahle incwadi yesilo esisanda kubuza. Ngokuthi ke icala lase lihambile kwenzeka izinto eziningi. Abantwana baseke befuna ukuthi umhlangano waseNdlunkulu owawuhleli ngonyaka owedlule ngoNhlaba lapho ekwaphakanyiswa khona igama lesilo uMisuzulu kokumhlangano waseNdlunkulu. Bathi ke abantwana bona babengaminyiwe kulowo mhlangano loyo. Bathi ke umntwana wakwaPhinda ngene okuyena owaphakamisa igama lika mntwana uMisuzulu ngaleso sikhathi engakabisilo.
bathi-ke ubona lo mhlangano lo bafuna-ke ushawe indiva. Ijaji-ke labe-ke selizibheka zonke-ke izethulo ezenziwe ngaphambi kwenkantolo. Labe-ke selithi-ke liyasichitha-ke isicelo sikamntwana umbonisi ngoba kwakuyisicelo esingenasisekelo kwakuyinto eyayizwakale nje emngcwabeni kusho ukuthi kwakungamampunge ngoba kahle wawungekho umcimbi owawuhleliwe ngozibandlela ukuthi kugcotshwe isilo. So kwaphela kanjalo ngalawo maqala omathathu. Wase esethi ngokubona kwakhe isihlalo sobukhosi sakwaZulu asihlangene nazo zonke lezi zicelo ezifakwe enkantolo. Ngakho-ke akayiboni inkinga yokuthi kungaqhubeka nokuthi kugcotshwe isilo njengoba sikhona njengamanje. Ubalulekile ukuthi ijaji lathi likubona ukuthi kugcotshwe isilo. Sifuna ukwazi ukuthi isinqumo kahle hle esakhishwa yijaji sithini manje basibona nakunomengameli useyavuma manje ukuthi uMisizulu uyena ofanele ukuthatha isihlalo sobukhosi bakaZulu. Njengoba kade ngiqeda ukuchaza ukuthi ijaji lathi izicelo zonke ezifakiwe ngaphambi kwenkantolo azithinta isihlalo. Lokho kwase kunikeza-ke igunya lokuthi-ke kungaqhutsheka nokuthi kugcotshwe isilo. Sizokhumbula ukuthi nje ngaphambili kancane nje kokuthi kukhishwe isinqumo enkantolo kuke kwaba khona umcimbi okuvula kwesishayamthetho sakwaZulu Natal lapho khona undunankulu kanye nosomlomo baya khona endlunkulu beyimema endlunkulu yakwaZulu. Bathi bayimema nje ngoba akekho isilo asikabekho ngakho-ke akekho ozokhuluma njengesilo. Kodwa-ke kuthe ngalo isuku lawo umcimbi ukuthi kuvula isishayamthetho isilo safika maphakathi nenkulumo kandunankulu. Kuthe isilo sesihlezi phansi undunankulu wasukuma wasihlonipha isilo wathi bayede kathathu okuyindlela ekuhlonishwa ngayo isilo. Ngemumva kwalowo mcimbi ngemumva kwesinqumo emcimbini womkhosi wamaganu obanjelwe engwavuma undunankulu wekhona okuchaza kona ukuthi undunankulu naye wayesehambisana nalo mthetho lo ukuthi kahle hle isilo sikhona isilo uMisizulu ngoba waye emcimbini wafike futhi nakhona ngesikhathi ethula inkulumo yakhe wasihlonipha isilo wathi bayede njengoba ke sikhona ke njengamanje kunombiko esiwuhlanganisile lapho khona isilo sasikhuluma kuona umkhosi wamaganu sisho ukuthi ke ithemba labantu besizwe sakaZulu kanye nelamakhosi lisendlunkulu yakwaZulu. Siyakubalula ke nakho futhi ukuthi iqiniso alihlangani namanga. Kuyazwakala ke naye umntwana wakwaphinda ngene esho naye ukuthi ke uyajabula ukuthi ke isinqumo sejaji saphuma ngalendlela esaphuma ngayo okuchaza ukuthi sekuzoba khona uzinto esizweni sakwaZulu aphinde ke yaphonsela inselelo nasisilo ukuthi ke sizibambe siqine ke njengamanje. Okay, asike subheke ke lo mbiko uAyanda akhuluma ngawo. Zonke izizwe zibheke kulesi sizwe nakulenkosi entsha ekhona manje ukuthi lonke ithemba labo beyiSouth Africa beyiAfrica lonke ithemba selilele kuthina. Ngakho ke ngiyaqikelela nina besilo ukuhamba kobumbano nokuzwana. Ngiyazi ukuthi kuningi kobe kuniphatha kabi kulezi inyanga eziningi ezedlule ngenxa yokudideka emndenini wobukhosi bukaZulu nangokungaboni mhlawumbe ngasolinye. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba lokho engake ngakusho siseKhenani la ngangibizwe khona yonyazi lwezulu ukuthi yebe inkulumo zona zingakhona kanti futhi nesizwe bengazama ukusidukisa kodwa iqiniso ngeke amanga ngeke azamelane neqiniso. I personally feel gratified that we may now see the stability that our nation has so longed. Because since the departure of His Majesty, our late King, almost a year ago, there has been instability. This has been a very painful time for the royal family and for the
nation. We look forward to restored unity under the reign of His Majesty our King. I'm appealing to the nation to pray for him, because even though the matter is ended, but he must be prepared himself to take on this big responsibility. And it's a big thing that happened, and he must be prepared to take it. Ukuthola ke indaba eziphelele ngalolu daba sihlangabezeke kwizindaba zethu ezigcwele ngehora lesikhombisa kusihlwa. Ilezi ke bese kuphathele zona mina nawe asihlangane ntambama sesikuphathele ezinye futhi indaba.